Soja, uthotha uzokhona ukhola thuke babhizi bakushutha shoot bathwele kusubaya. Esipamle kuningasona what? Sinemthetho. Hayi man nginike man ngifuna ukusebenzisa fast man. Nje dasikhona sikhumbuza utatela sona esipamo. Ndoda ngitadadele kusenginika isibhamu nomzala man. Ish me. Mara. Oh. Sehambile le. Isinika lo munye esipamo la. Awena senginesibhamu. Yakho yakwaDubula. Esibayisa man. Abakhomba la kwaDubula baze bafa. Hey, tata. Kambona nginyobela man. Ngiyobele mara bengithi ukucheka. Hayi ngicela unyonyo ubusondo. Dinyana ukuvanga isibhamu wena. Ngiyobanga isibhamu kubula ngibani man. Hayi ngiyakutshela nje phela kukaphephi la ngaphandle. Nendije bengikuvusela nje sothi ngasinga. Ngonyonyobe tata hayi man. Hayi hey. Hey. Sticks. Ya wena sticks wena. Hawu sikhumbuzo. Khumbuzo Nguwe lo. Khumbuzo. Emadoda. Uyakhumbula? Hawu sikhumbuzo sondaba sikhumbuzo manje. He sengapha. Awusingikhiphele sakami lesingathi. Ya sticks. Usikona nje Prank sikhumbuzo. sama video kube na cameraman. Eh cameraman awumbuka ngani? Oh shuta ama video. Na cameraman. Ngidlala naye kancane cameraman. Cameraman. Ngidlala naye kancane.